ngegama likaJesu Kristu, amen. Namhlanje siyaqala bazalwane ngohlelo lethu lo country living, ukuphila ezindaweni ezisemaphandleni. Esokufunda namhlanje bazalwane sokubuka nje okubalekile kakhulu, sizobuka amaphuzu amane ukuthi kungani ukuphila ezindaweni ezisemaphandleni kubalekile ngalezikhathi namhlanje. Ngibuka ukuthi lesifundo bazalwane sibalekile ukuthi siqale ngaso phambi kokuthi siveze nje izinto eziphathekayo ezipractical ukuthi senza kanjani ukuthi siphume yini futhi kumele siyibuke, kodwa kumele qale sibuke ukubaluleka kwako lokhu ukuphila ezindaweni ezisemaphandleni, ngoba esikhathini esiningi izinto masingazazi ukubaluleka kwazo sigcina siyithathe kancane futhi sigcina sithini singazenzanga ngoba ukubaluleka kwazo vele asikwazi. So namhlanje sobuka nje amaphuzu nje amane aveza ukubaluleka kokuphila ezindaweni ezisemaphandleni, i-country living. Phambi kokuthi siqale bazalwane ake sivule ngomkhuleko. Mina njengoba ngiphila la country living bazalwane, sengijwayele ukugoqela etshanini, ake sigoqe nje sivule ngomkhuleko. Nkosi namandla nothando olumangalisa kakhulu, siyazithoba phambi kwakho ngegama likaYesu Kristu. Siyacela Nkosi njengoba sizofunda ba umoya wakho ingcwele ube phakathi kwethu, kakhulukazi Nkosi njengomntwana ayikho into enikwaziyo Nkosi ukuyifundisa, enikwazi ukuyenza Nkosi ngaphandle kwakho. Sicela Nkosi uncede livele ekhaya ezulwini, amaxesha Nkosi siphila kuwo mabi, izinto Nkosi ziyajika umhlaba wonke, futhi kuninzi nje Nkosi nokuthethwayo nokufundiswayo, kodwa namhlanje sifuna ukuva Tata nothando ba wena uthini. Please Nkosi yezulu ndiyacela kakhulu Tata usincede sive wena. Ndiyacela Nkosi usincede nangomoya nje lo engathi uzophazamisa isound, ba ungasiphazamisi Nkosi. Unamandla kwazi nokumisa ulwandle nalo moya Nkosi, siyazi ba awuyonto ezandleni zakho. Cela usincede Nkosi ngawo konke, kakhulukazi Nkosi umoya ingcwele. Sicela ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, amen. Bazalwane, sifunda ukuphila endaweni ezisemaphandleni. Sizobana nje ama-lesson akanje aqhubekayo, amaningi ke alandelayo, kuzobe kungama-lessons a-practical kakhulu, la sizoveza nje indawo esihleli kuyona nokuthi sifike kanjani nje, sikhuluma nje ngendlela uNkulunkulu asihole ngayo, ukuzama ukukhuthaza nabanye abafisa ukuqala lolu hambo. uNkulunkulu muhle kakhulu bazalwane, uJesu wethembekile onke amalanga. Phambi kokuthi bazalwane ngingene kulezi zathu noba kulama reasons we-country living amane awu-4, ngifisa sibuke nje into bazalwane ngempela eyisisekelo sethu njengabalindi, njengama-Adventist. Imfundiso eyisisekelo sethu, futhi uma ukuthi siyikhohliwe igcina izinto eziningi izenza zingafithi kahle, zingahlangani kahle, kugcina kubalula noSathane ukuthi asikhohlise. Siyayibona lento bazalwane, asike siyibuke bazalwane. Ake siqale kuncwadi kaJohane, funa siyibuke nje kuqala kuncwadi kaJohane. Into eyisisekelo sethu bazalwane njengabalindi yimfundiso yendlu engcwele. Indlu engcwele i-sanctuary, imfundiso ye-sanctuary, tabernacle bazalwane. Futhi nje not i-tabernacle kuphela, kodwa umsebenzi owenziwa uJesu manje kwindawo engcwele kwi-tabernacle. Iyona mfundiso eyisisekelo ke thina njengamasabatha. Uma ufunda kuncwadi ku-Great Controversy page 409, ngizoyisho nje nge-English ngibuye ngiyitolike, ithi the scripture which had been above all others, both the foundation and the central pillar of the Advent faith, was the declaration, unto 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. Says the Lord bazalwane ephuye kuphuma kumoya wesiprofethi, ithi umbhalo noba ivesi eliyisisekelo futhi nensika yenkolo yabalindi yilo mbhalo othi unto 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. Kuyoba nje insuku eziwu-2,300 and then indlu engcwele ithini ihlanzwe. Siyazi ukuthi ikhuluma ngani ke leyo bazalwane, ikhuluma ngokungena kaJesu kwindlu engcwele kwitabernacle lasezulwini. Yithi ke bazalwane siyifunde nje, ngikhona amavesi engifisa siwabuke la kwincwadi kaJohane. Aselincwadi kaJohane chapter 17.
John chapter 17 sike siyibuke ukuthi kungani lento ibaluleke kangaka. Nangu uJesu ekhulekela abafundi bakhe bazalwane. Asibuke ku verse 18 ukuthi uJesu uthini mayikhulekela abafundi bakhe. Ukhuluma noBaba uthi, as you have sent me into the world, even so have I also sent them into the world. Sayiza leyo nto thi njengoba ungithumele Baba emhlabeni, nami ngiyabathumela emhlabeni. Ngamanye amazwi ngale ndlela ongithumele ngayo nami ngiyabathumela abafundi bami emhlabeni. Sayiza lento bazalwane, ake sibuke uJesu ukuthi lento mayiphinda uthini. Izinto ezibalekile bazalwane uJesu wayivamise ukuyiphinda, and le ndaba ibaleke ngendlela yokuthi waze wayiphinda. John chapter 20 esibuke ngoba ifuna uJesu ukuthi singadideki. John chapter 20 ku verse 21 ithi ngeBhayibheli English ithi, then said Jesus to them again, peace be unto you. As my Father hath sent me, even so send I you. Sayiza leyo bazalwane uthi ukuthula makubekini. Njengoba uBaba engithumile, nani ngiyanithuma. So ukuthi bazalwane, indlela esithunywe ngayo indlela uJesu athunywe ngayo uBaba. So mawukuthi sifuna ukwazi ukuthi thina njengamaKristu la emhlabeni kumele siphile kanjani, kumele sisebenze kanjani umsebenzi wobuKristu, kumele sibuke ukuthi uJesu yena wasiphila kanjani, wasebenza kanjani, ngoba uthi uJesu uyena iphethini, uthi le ndlela athunywe ngayo naye usithuma ngayo. Sayiza leyo nto. Kufana nokuthi bazalwane mawuzothola uMakhi, ungamnikeza iplan uMakhi uthi Makhi ngicela ungakhele umuzi ofana nalomuzi wakaSibiya. Sayiza leyo nto. uMakhi ukuze akwazi ukuqala ukwakha la kwakho kumele aqale ahambe ayothini, ayofunda ukuthi umuzi wakaSibiya wakhiwe kanjani, ahambe ayobuka, adwabe iplan ubukile, sayibona yonke lento bazalwane, ngoba wena uthe ngicela umuzi ofana nalowo kabani wakaSibiya. NoJesu ke uthi kuthina ngale ndlela awayithunywe ngayo yena nathi uyasithuma. So masifuna ukwazi kumele senzeni, siyenze kanjani, asibuke kuJesu. uJesu ayisebenza kanjani ke bazalwane, wayiphila kanjani uJesu, ayisebenza kanjani. Asibuke kuJohn chapter 5. John chapter 5. kuJohn chapter 5 lana kuJohn chapter 5 into enzekayo bazalwane, uJesu kungesabatha uyayihambela nje uJesu, uhlangana nomuntu ogulayo iminyaka u38. Mayihlangana nayo lo muntu uJesu uyamsiza, uyamphilisa. Abafarisi ke bakithi abayithandanga le ndaba ukuthi uphilise ngesabatha uJesu, bazombuza ngalokho. Yize impendulo kaJesu. So funda verse 17 no 19 ithi, but Jesus answered them, my Father is working until now, and I also work. Sayiza leyo nto. Uthi uBaba wami uyasebenza kuze kube yimanje, nami ngiyasebenza ke. And then aveza into eyisimanga engifisa ke bazalwane, mawukuthi uyafunda uphethe ipeni ekhaya neBhayibheli, faka isecule lana kuleli verse ku verse 19 ithi, then answered Jesus and said to them, verily, verily, I say to you, the Son can do nothing of himself, but what he seeth the Father do. For what things soever he doeth, these also doeth the Son likewise. Sayiza leyo nto. Uthi ngiqinisile ngithi kini, indodana ayikwazi kwenza lutho ngokwayo ngaphandle kwaloko ekubona kusenziwa uBaba. Ithi ngoba konke okwenziwa uBaba nendodana yenza lokho. So uthi uJesu ngesikhathi la emhlabeni into wayenza yena, wayenza into ehambelana nento eyenziwa uBaba ezulwini. Sayiza lento bazalwane, uthi angenzi lutho mina, ngicela ngibuke uBaba ukuthi wenzani bese ngiyasebenza. Ayikho into angazenzela yona mina, kumele ngiqale ngibuke uBaba, base ngibona uBaba wenza ukuthi nami ngiyasebenza. Sayiza lento bazalwane, very very important. So uthi uJesu njengoba nathi sithunywe ngendlela ayithunywe ngayo,
and yena yasivezela manje ukuthi indlela ayisebenza ngayo wayibuka ubaba ukuthi wenzani and then enze kusho ukuthi nathi kumele sibuke ukuthi uJesu wenzani and then esikwenzayo la emhlabeni kuhambiselana noJesu nalokho uJesu akwenzayo kephi ezulwini. Manje bazalwane ngiyabuka ngizama ukubuka ezulwini mangibuka ngibona nje isibhakabhaka nelanga siyabona leyo nto angiboni uJesu ukuthi wenzani. So umbuzo uthi ke manje yeyiphi indlela engingathola ngayo ukuthi uJesu wenzani manje? Yeyiphi indlela engangisiza ukuthi ngibone ezulwini yize ngila emhlabeni? Ikhona bazalwane. Mawufunda sengike ngibasa nje kivesi kodwa siyolithola bazalwane incwadi yamaHebheru chapter 8 mawusukela nje kuverse 1 kuverse 4 kakhulukazi la kule verse ligcina kuverse lokugcina kuverse 4 lithi iBhayibheli lapho lithi itabernacle leli la emhlabeni laliyisithunzi. Seyizoleni bazalwane laliyisithunzi setabernacle langempela elisezulwini nezinto zazisenziwa kwitabernacle elila emhlabeni layisithunzi a shadow lezinto ezokwenzeka itabernacle lakuphi ezulwini. Seyizoleni bazalwane so ukuthi itabernacle la emhlabeni is a shadow yisithunzi salezinto ezenziwa kwitabernacle elisezulwini. Ngamanye amazwi mawufuna ukwazi ukuthi itabernacle lasezulwini kenzekalani manje ezulwini uthi uJesu ufunda itabernacle la emhlabeni. Angisenze lesibonelo angazi noba isithunzi sami niyasibona yini bazalwane kodwa ngizama ukuthi nje nisibone yabona manje ngiyasibona mina asithi mina ningiboni asithi nibona isithunzi kuphela kodwa mawukuthi isithunzi sibona kahle uzokwazi ukubona manje asibuka isithunzi kuphela uzokwazi ukubona ukuthi ngiphakamisa isandla futhi uzokwazi nokubuka ukuthi la manje sengiphamise imine emihlanu yabo ukuthi manje ngiphamise imine emine manje umuntu owodwa sebona leyo nto konke lokho ubuka nje ngokuthi ukwazi ngokuthi ubuke nje ini isithunzi. Siyibona lento bazalwane. So ngamanye amazwi ngokubuka isithunzi uyakwazi ukuthi ubone ukuthi lento yangempela yenzani. NoJesu uthi ke bazalwane ngoba thina asinayo eyesight efika lezulwini siyibona leyo nto uthi nayo into asinikeze yona the shadow itabernacle lelala emhlabeni uthi masifunda lona sizokwazi ukuthi ezulwini kwenzakalani. And bazalwane ngokufunda itabernacle njengoba bengishilo nje ngiqala mawufunda itabernacle into esiyitholayo ukuthi uJesu uyayenza manje ukuhlambulula noma ukuhlanza indawo engcwele ukuhlambulula itabernacle ungenile uJesu kwindawo engcwele waqala ngo1844 umsebenzi wokuhlanza noma ukuhlambulula itabernacle lezulu hayi la emhlabeni itabernacle le covenant entsha hayi covenant endala. Seyizoleni bazalwane now kwisithunzi ke kwitabernacle lakudala kunento eyivamise ukwenziwa bazalwane mawukuthi kuhlanzwa itabernacle. Oqala bazalwane itabernacle kumele bazi nathi kumele sazi ukuthi lalihlanzelwani yini kanti ayilingcolisile. Mawufunda kuLeviticus chapter 16 verse 16 iBhayibheli liyasitshela ukuthi itabernacle leli la emhlabeni lalingcoliswe yini yabo and iBhayibheli liyasitshela lingcoliswe yizono zabantwana bakwaSirayeli Leviticus 16 verse 16 lo. So into engcolisa itabernacle yini yizono zabantwana bakaNkulunkulu. Lokho bazalwane kwakuyisithunzi sento yangempela okusho ukuthi izono zethu manje yizona ezingcolisa ini itabernacle lezulu. And uze athi umpostoli Paul itabernacle leli laqala kwakufanele ukuthi ligezwe yebo ngegazi leundlu ligezwe ngegazi lezimvu nangegazi lembuzi nangegazi lenkomo ithi kuthi kodwa itabernacle lasezulwini ligezwa ngeminikelo engcono kunalena. Seyizwa leyo nto. So ngamanye amazwi ngisho netabernacle lasezulwini nalo according to iBhayibheli Hebrews chapter 9 nalo kumele ligezwe. So siyabuthi ukuthi lento ayisenzeka ngempela mandulo kutabernacle laqala yenza ngempela manje ezulwini. Tabernacle kumele ligezwe kodwa ligezwa ngegazi lona likaJesu. Bazalwane uJesu sithandile ukuwasha izono zethu ngegazi lakhe. Nabazalwane ngicela ukubuza njengoba ukuthi itabernacle ligezwa from izono zethu into engcolisa itabernacle izono zethu
ingaba umsebenzi wokugeza noba wokuhlanza itabernacle ungaphela yini mawukuthi thina asihlukane nesono la emhlabeni? Ungaphela yini lo msebenzi bazalwane? Ake uzuphele. Asenje nje isibonelo. Asithi mhlambe unemoto yakho la ubhize isula imoto yakho uthi yome. Kodwa ngesikhathi isula imoto yakho uthi yome, kunomuntu obhizi uyithela ngamanzi non stop, uyasula uyathela, ubhizi uphethe hose pipe uyathela. Ungaqeda yini ukuyisula leyo moto ngoma yini leyo moto? Ngeke ize yome ngoba lento eyimanzisayo ayivalwanga. Siyibona leyo bazalwane. So nakanjalo ke ngeke kuze kuqede bazalwane ukuwasha itabernacle, ukuhlanza itabernacle uma ngaba lento eyingcolisayo ayipheli. Bazalwane uJesu uyasithanda. And uJesu bazalwane manje umsebenzi wakhe omangalisayo omkhulu ukuthi asize sihlukane nesono ukuze aqede ngomsebenzi nathi sisinde. Because manje if uJesu uyaqeda ukuhlanza itabernacle thina singaqeda ukuhlukana nesono, kusho thina abazalwane izulu ngesilibona. Kodwa uJesu uyasithanda. Umsebenzi kaJesu manje ukusiza ukuthi sihlukane nesono. Yingakho ke mofunda ngetabernacle laqala ukuthi ngosuku lapho kakugezwa ngale tabernacle kangawashwa itabernacle kuphela, kangahlanza itabernacle kuphela, kwakuhlanzwa futhi nabantu bonke ezonweni zabo. Asibuke kuLeviticus 16. Nayi ke bazalwane la ifike ipoint ibaluleke khona ngempela la kuLeviticus 16 verse 30. Angisho sithe kumele sisebenze njengoba uJesu esebenza, wayesebenza. uJesu nje indlela ayisebenza ngayo wayibuka ukuthi ubaba wenzani and then akwenza la emhlabeni kwakuhambiselana nalokho ubaba kwenzayo. Manje siyafunda ukuthi uJesu wenza umsebenzi wokuhlanza itabernacle from izolo. Asibuke ukuthi thina bazalwane yini ke kumele siyenze, yini uJesu afuna siyenze, yini ayisenziwe ekuqaleni. Leviticus 16 verse 30 ikhuluma ngalolu suku, ithi ngalolu suku umpristi uzokwenza. Ngiqale nge-English bazalwane. Ithi for on that day shall the priest make an atonement for you to cleanse you, that you may be clean from all your sins before the Lord. Sayizolani bazalwane kuthi ngosuku lokuhlanza itabernacle kangahlanza itabernacle kuphela, kakuhlanzwa nabantu kuzo zonke izono zabo. Sayibona leyo bazalwane. So nathi manje isithunzi lesi into eyisenzeka ekuqaleni. So namhlanje ngoba uJesu ebhizi nokuhlanza itabernacle lasezulwini, into ayenza yena la emhlabeni kuthina ukuthi kumele ageze thina from zonke izono zethu. Ithi iBhayibheli so that you may be clean, not from some of your sins, not from most of your sins. Ithi iBhayibheli from all of your sins. Kamanye amazwi akhona amandla egazini likaJesu lokususa wonke amabala abazalwane. Angabikho umuntu ozothi hayi lesona ayingeke yayilesi ngeke phela into ufuzo nje lolu, ayikho into engayenza nami nginje. Angabikho umuntu bazalwane ozozikhohlisa kanjalo. Mawukuthi uzikhohlisa ngaleyo ndlela iyoligeja ngempela izulu. Bazalwane akhona amandla egazini likaJesu. Lithi iBhayibheli encwadi kaZakhariya chapter 13 ku verse 1 ithi ngalolo suku kuyokuvuleka umthombo endlini kaDavide, umthombo wesono nokungcola. Seyizwa leyo nto, wavuleka umthombo bazalwane uJesu ngesikhathi elenge esiphambanweni. Lo mthombo uyagezana namhlanje bazalwane, uthando olungaka singalahli. So bazalwane into ebalekile manje i-cleansing, ukuhlanjululwa. So kulesikhathi zamanje siphila kuzona, noba yini engizoyenza kumele ngibuze ukuthi yini elungele ukuhlanjululwa kwami. Mawukuthi ngifike endaweni ngifuna ukwenza abangani, kumele ngibuze ukuthi akumele ngikhethe abangani engithi hayi labo bazongenza ukuthi ngidume emphakathini, noba yibona bazongenza ukuthi mhlambe ngisheshe ngicebe ngibe ne-influence. Cha. Umbuzo kumele ngibuze ukuthi abaphi abangani abazongisiza ngihlambululwe ezonweni zami. What are the best friends for my cleansing? Mangikhetha isikole engizoya kusona okanye ngizofundisa ingane yami kusona, what is the best school for my cleansing? Esiphi isikolo? Hayi esino 100% noma esino 200% noma sinani bazalwane. Sibuka i-cleansing. Yeyiphi i-education, imfundo
mangikhetha imfundo nje ukuthi ingane yami ngifuna imfundo enjani. What is the best for the cleansing? Ngoba uJesu angisho ubhizi nge-cleansing phezulu. Nathi la emhlabeni uJesu ufuna manje ingqondo zethu zifocus kwini kwi-cleansing, ekuhlambululweni. Nakanjalo ke mangikhetha indawo yokuhlala, akumele ngithi yeyiphi indawo elula ukuthi ngihlele kuyona, noma yeyiphi indawo ezongisondeza kakhulu kuma-mall noma ey'tolo noma yikephi. Umbuzo uthi yeyiphi indawo engcono kakhulu for ukuhlanjulula kwami nomndeni wami. Siyibona leyo nto. Bazalwane, isikhathi siphelile. Isikhathi siphele ngempela. Futhi noma bekuthi isikhathi sisekhona, uJesu uma ngaba siyamthanda besizokwenza into ehambelana nalento ayenza ezulwini. But kuwesi-ke manje ngoba isikhathi sisiphelele. So bazalwane, yiyo le foundation leyo. So i-country living, ukuphila endaweni ezisemaphandleni, akulula ukuthi sikuqonde masingayiqondi le ndaba ye-cleansing. Le iBhayibheli elisitshenayo ukuthi le yisekelo senkolo yethu njengamasala. Umsebenzi owenziwa uJesu kwindawo engcwele. Yingakho ungasayizwa manje lento ikhulunywa. Ngoba uSathane uyazi ukuthi once abantu bakhumbule le message ye-cleansing, le message le ukuthi indawo engcwele uJesu kuyona manje, futhi itabernacle lezulu uyalihlanza kwizono. Yingakho naleli tabernacle eliyithini la emhlabeni kumele lihlanzwe. Once abantu bayibambe leyo nto, iyashintsha imiqondo. Focus yashintsha, akusekona ukuceba, akusekona ukuduma, akusekona ukuthola nje izinto ezilula. I-focus kuba yi-cleansing, ithi Nkosi noba ngomlilo ngiyavuma. Kumele nje ungihlanze emoyeni. Noma kungani into engiyifisa yokuhlanzwa. So lokho bazalwane kusisa kwisizathu sethu sokuqala sokuphila endaweni ezisemaphandleni. Isizathu sokuqala ukuhlanzisiswa kwesimilo, okanye ngizothi ukukhula kwesimilo, character development okanye character purification. Isizathu leso sokuqala. Asike sisibukeni bazalwane nje ngokusheshsha. Asiyeni ku 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Ngifuna nje siyibuke kahle. 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Lithi iBhayibheli, but we all, ngizoyisho nge-English kuqala. Ithi but we all with open face, beholding as in a glass the glory of the Lord, are changed to the same image from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord. Siyabona bazalwane. So leli verse leli lithi ngokubuka uJesu, ngokubuka inkazimulo yakhe uJesu, siyashintshwa. Siyezwa leyo nto bazalwane, sifane naye. Kusukela kwinkazimulo ukuyela kwinkazimulo, sishintshwa ngumoya oyingcwele. Kodwa kumele sithini? Sibuke uJesu. So njengamalula okanye ngamazwi amafishane bazalwane, leli verse lithi ngokubuka siyashintshwa. By beholding we become changed. Futhi bazalwane, siba yilento esiyibukile. Siyezwa leyo nto. Lingakho umpostoli Paul la uthi sibuka ini? Inkazimulo kaJesu okuyisimilo sakhe. Nathi siyaguqulwa sibe nesimilo esifana nesikaJesu. Lento bazalwane injalo, ayijiki. Futhi lento bazalwane iya-applya nasekubukeni okubi. Siyizwa leyo nto. Ungazitsheli ukuthi ushintsha only uma ubuke uJesu. Nama ubuke okubi uyakwazi ukuthi ushintshwe yikona okubi, ufane nako lokho okubi. Ingakho izingane uma sezibuka uhip hop lo Eminem labo no 50 Cent, uzibona seziqala ukuhamba njengabo. Iwalk seyashintsha, angifuni ukuyizama. Nengubo egqokiwe namakapi sekhona amakapi seqondile. Siyibona lento bazalwane, ingane iya ishintsha nendlela ekhuluma ngayo. Lo external, ungaboni khona external uzitshela ushintsha nge-internal. Yinto engaphandle leyo soyibona ishintsha, indlela yokuhamba, nendlela yokugqoka, nendlela yokucabanga seyashintsha. Ifana no Eminem no 50 Cent labo. Mawubabona beshoya ugwayi, noba ingane ingakabhemi sokunogwayi enhliziyweni. Kodwa ngizama ukubazalwane ngokubuka siyashintsha. So uSathane uma ngaba bazalwane akakwazi ukukwenza ukuthi wenze isono noma ube esilingweni. Phase number 2 we-attack yakhe uSathane
ukwenza uloke ubuke okubi njalo ngoba uyazi ukuthi mawukuloke ukubona okubi kuzokushintsha. Siyayizwa leyo bazalwane. Endaweni ezisemadolobheni bazalwane kunokubi okuningi esikubonayo. Kunokubi okuningi okubonwa izingane nabadala. Kuyingozi kodwa kakhulukazi ezinganeni ezisakhula. Ziyabona kuyajolwa la, ziyabona lana kuyadutshulwana la, ziyabona lana kuyomaphathini. Zonke lezi zinto bazalwane singazikhohlisi. Leyo intshumayelo usathane suke ishumayela ezingane nathi buka umuntu osetaxini odakiwe uphila impilo emnandi kanjani. Abedlula umuntu etaxini ejiva ngempela ehleka. Emqondweni wengane ukuthi uyahleka ukusho umuntu mayiphuza iphile lempilo uhleka kanje ujabula kanje. Ezeloke ebuka uyashintshwa. Nawe njengomzali nawe uyashintshwa. Kuyazwakala bazalwane. Ake ngifunde nje icaphuno la kumoya prophet. Ngizofunda ku Adventist Home bazalwane ku page 133. Sofunda ngoJohn uMbhaphatisi. Asizweni ukuthi kungani uJohn uMbhaphatisi wakhetha ukuhlala endaweni esemaphandleni. Kuthiwa lana Adventist Home page 133. Kuthiwa it was John's choice to forego the enjoyments and luxuries of city life for the stern discipline of the wilderness. And then yashisizathu. To him the solitude of the desert was a welcome escape from the society in which suspicion, unbelief and impurity had become well nigh all pervading. He distrusted his own power to withstand temptation and shrank from constant contact with sin, lest he should lose the sense of its exceeding sinfulness. Kuthiwa uJohn uMbhaphatisi wayikhethela yena, wayinqumela yena, akekho umuntu wamphoqa, wayinqumela yena ukuhlukana nobumnandi bamadolobha. Siyayizwa leyo nto, nempilo elula engathi ithebelele emadolobha. Waya kwimpilo la ezophila khona endaweni ezisemaphandleni. Isizathu sithini? Kuthiwa uJohn wayengayithembi yena uqobo ukuthi amelane nesilingo. Kuthiwa futhi uJohn wayiqhelelanisa kakhulu nobubi. Siyayizwa leyo nto, wayengafuni ukuloke ebona ububi njalo ngoba wabuka ukuthi mayiloke ekubona njalo ububi kuzoze buyeke ukuba bubi emehlweni wakhe. Siyayizwa leyo nto bazalwane. uJohn lo iBhayibheli elithi wayigcwaliswe ngumoya oyingcwele kusukela esibelethweni sikama wakhe. Kuthi wayengazithembi kodwa ukuthi hayi ngizelwe ngibuka ububi kodwa still ngihlale ngiright. But thina abazalwane sesibhukude kanje esonweni kodwa siyazithemba. Yebo bazalwane, uNkulunkulu awaqamba amanga. Lithi iBhayibheli ngokubona kuyashintshwa. Phinde lithi iBhayibheli futhi ningakhohliswa. Ukujwayelana nababi kuyasonalisa isimilo esihle. 1 Corinthians 15 verse 33. Abantu abaningi manje bayithemba nayo inkinga. Omunye uzothi ayi mina ngingaba nabangani abajolayo, ngaba nabangani abaphuzayo, kodwa nje mina ngizozilanga ngiyiphathele nje iBhayibheli lami, hawu ngeke bangenze lutho. Mina ngaba yabona zonke lezo ukuyithemba konke lokho. Nalana ke bazalwane endaweni zokuhlala siyayithemba kakhulu. Uthi ngingayikhetha indawo lana ngiza ngiyebeza omandoza bayakhala kwamakhelwane. Ngiyabeza ukuthi kuyakhala kodwa nje hayi mina ngigudluke nje. Ngiyithembe mina senze leyo nto. Kodwa nayi inceke kaNkulunkulu sifunda ngayo ukuthi ayingayithembanga yona. Yabona ukuze ngempela iqhubeke ibona ububi besono, kumele iziqhelelanise nesono. So bazalwane ibalekile ngempela le ndaba. Country living yasisiza kakhulu kwi-character development. Nama surroundings wakho nje nawo bazalwane ayakhuluma kakhulu. Uyazi emadolobheni mawuvuka ekseni mangihlelele edolobheni isikhathi eside. Mawuvuka ekseni ubona amabhilidi amahle akhiwe ngabantu. Uthi uyaphuma emgaqweni imoto ezinhle ezakhiwe abantu. Amabhilidi amahle akhiwe abantu. Siyabona leyo nto. Into eyenzakalayo lapha emqondweni wakho awunakile wena. Othi into eyenzakala emqondweni wakho ukuthi umqondo wakho
uyafunda ukuthi hey abantu bahlakaniphile, hey abantu banamandla, akukho abantu angeke bangakwenza bayifuna ukwenza. Seyizwa leyo nto bazalwane. So umqondo wakho kancane kancane uya uthemba kakhulu isandla senyama kunesandla somoya. Seyizwa leyo nto, ngoba ayikho into oyibukile ekukhumbuza ngamandla kaNkulunkulu. Bazalwane, umqondo, indlela osebenza ngayo bazalwane ukuthi umqondo bazalwane ureceive i-information. Umqondo kunolwazi olutholayo, and then umqondo ufikelele kwi-decision noma kwi-conclusion based on lolo lwazi olutholile. Umqondo usebenza kanjalo. So ngisho noba ungathi wena ayi mina ngiyafisa ukumthemba uNkulunkulu, kodwa mawuloke ubuka izinto ezikwenza uthemba abantu, uzothemba abantu hayi uNkulunkulu. Ngisho noma ungafisa kangakanani ukuthemba uNkulunkulu. Yingakho makufika kugqoke umuntu ogqoke into emhlophe athi bazalwane isikhathi sibi kakhulu kumele umgomo ufakwe, kulula nje ukuthi asambe into ofake. Siyibona leyo nto, awukhuleki nokukhuleka ukuthi uNkulunkulu uthini yena ngalento. Yini le ngizoyifaka emzimbeni othengwe ngegazi. Siyibona leyo nto bazalwane, awukhuleki nombuza. Yingakho very soon mase kufika imithetho ezobekwa abantu bazalwane, hey athi ngingangeni kuyona. Kodwa nje bazalwane kunjalo emadolobheni ububi bandile. Kanti yabona la manje ngibuka izintaba, ngibuka izihlahla, ngibuka utshani, ngibuka izinkanyezi ebusuku, konke kukhuluma ngomdali. Yazi ngiyakhumbula sanda kufika siqala ukufika njalo mangilala even lami mangibuye ngaphandlweni lami kuyabonakala izinkanyezi. Lo ngibuka izinkanyezi njalo ebazalwane zangikhuthaza kakhulu ngamandla kaNkulunkulu. So nje masiloke sibuka abazalwane indalo siyakhuthala kakhulu ngamandla kaNkulunkulu, futhi siyamthemba more and more uNkulunkulu. Ingakho uNkulunkulu abantu abaningi bayifuna ukubafundisa izinto, wayebakhipha abazalwane emadolobheni abasenga emaphandleni. Masirayeli wakhipha emadolobheni aseGibhithe, ngisho nawo nenkathi sebefika eKanani uNkulunkulu wababeka kwiindawo ezisemaphandleni. Naku noMoses efuna ukumfundisa, efuna ukumlungiselela ukuthi uMoses abe umholi webandla lakhe uSirayeli. Wathi mayifuna ungazi uMoses akeke aphume nje emaphandleni. Siyakuphona number 2 ke manje bazalwane. So point number 1 ukuthi kuhlanjululwe isimilo sethu. Hey ngeke angingadluli point number 1 ngafundanga lesicaphuno. Country living page 13. Selesiyize bazalwane. Country living page 13. There is not one family in 100 who will be improved physically, mentally, or spiritually by residing in the city. Faith, hope, love, happiness can far better be gained in retired places where there are fields and hills and trees. Says a lot bazalwane. Kuthi akho ngisho neyodwa ifamily kuma family angamakhulu. Not 1 in 100, meaning less than 1% yama family angaba benefited if azohlala edolobheni, meaning more than 99% yethu mina ngaba sila emaphandleni. Kuthi bazalwane akhona eyodwa ozoba improved physically, mentally or spiritually emzimbeni wakho ezempilo nje, futhi nasemqondweni wakho ngokuhlakanipha nje, futhi nanjani nakwezomoya. Ayekho umuntu ozothuthuka kwezomoya nasemzimbeni kwezempilo futhi nasemqondweni wakhe esahlala emadolobheni. Isho kanjalo kukhuluma uNkulunkulu labazalwane, akhuluma mina. Mina ningasho ukuthi olengane ikhulumani, kodwa lana kukhuluma umdala wezinsuku. Yakho umuntu nolwazi njengoNkulunkulu. uNkulunkulu babone bonke abantu behlala emadolobheni. uNkulunkulu ayikho into angayazi. Mayethi uNkulunkulu abantu bazosizakala ngokuhlala ezindaweni ezisemaphandleni kunjalo. Angisho bazalwane sifuna ini ize iyasho la ithi faith, ukholo lolo, ithemba, uthando, injabulo, kuthi itholakala kangcono futhi kalula kwiindawo ezisemaphandleni la kunotshani, kunezintaba, nezihlahla, meaning surrounded by nature. Siyezwa lonto bazalwane. So uNkulunkulu uyasicacisela ngisho nalana ukuthi ama-benefits maningi kulezi ndawo ezisemaphandleni. Okay bazalwane, ngiyadlula manje indawo ye-character, kodwa nje bengifuna sizwe thina konke lokho. Asiye kweyesibili, isizathu sesibili
esenza ukuthi ukuhlalisa emaphandleni kubaluleke. Isizathu sesibini ukwazana noNkulunkulu. iBhayibheli kwincwadi kaJohn chapter 17 verse 3 lithi, and this is life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ whom thou hast sent. Angisho kanjalo lithi nakho ke ukuphila okuphakade ukuthi bakwazi wena Nkosi uNkulunkulu kuphela kweqiniso noJesu Kristu omthumileyo. Ngamanye amazwi impilo ephakade bazalwane ayiqali mase kubuya uJesu, iqala la ngokuthi sazane kakhulu noNkulunkulu. And ukuze sazane noNkulunkulu bazalwane kumele sidepende kuNkulunkulu. Yabo manje emadolobheni sisadepende kumasalary, sisadepende into eziningi. Ngisho nafo ukuphepha nje ukukhuseleka sisadepende koChap ko-ADT. Ngeke simazi uNkulunkulu singadepende kuyena. Siyabona leyo bazalwane. Ngikhuluma nje iqiniso. Yabona la emaphandleni manje njengoba sihleli kanje. Kuningi okukhona. Inyoka ikhona, nabantu bakhona bangave badilika into la bayiqhamukela benza bakufunayo. Zikhona futhi nezimfene, zikhona futhi baze bathi nabantu bala emphakathi kujwayele ukubonakala nengwe la yize bathi bagcina kudala ukuyibona. Kodwa nje ziningi izinto ngoba indawo nje vele esemaphandleni futhi ukuthi seduze ke nesiqiwo. Bazalwane, njengoba sila akho Chap la ongawushaya la uthi uChap noma uADT akafike manje, uyabo? Ukuphepha kwethu kusezandleni zikaNkulunkulu. And uNkulunkulu mawudepende kuyena bazalwane uyamazi. Uyabona leyo nto. Ngomuntu odepende kuyena, umuntu bazalwane othembele kuyena, ngoba uthembele kuyena ngayo yonke into lokho ukuxhumana naye njalo. Sayizwa leyo nto. Ingakho emadolobheni uyakwazi ukuthi nje uvile ukhuleke ku5 minutes ngoba vele uyazi imoto yami ngibeka la ngiyakhona. Hayi futhi vele uADT bake kathi kukhona into engathi yakhale ngayiza ngiyayishaya nje ialarm ipanic button zonke lezi zinto. But uNkulunkulu ufuna simazi. And ukuze simazi bazalwane kumele sidepende kuyena uNkulunkulu. Kumele sidepende kuyena. Mawufundele inye ivesi elikhuluma ukwazi uNkulunkulu, Jeremiah chapter 9 verse 23. Ithi, let not the wise man glory what? In his wisdom. Neither let the mighty man glory in his might. Let not the rich man glory in his riches. But let him that glorieth glory in this, that he knows and understands me, that I am the Lord, who exercises loving kindness, righteousness, and judgment in the earth. For in these things I delight, says the Lord. Uthi umuntu onemali angaziphakamisi ngenxa yemali yakhe. Siyabona leyo nto angajatshulisa yileyo nto. Umuntu onamandla angajatshulisa amandla wakhe. Umuntu oyihlakaniphi ofundile nama-PhD angajabuliswa ngama-PhD. Kuthiwa nayo into emele ijabulise umuntu ukuthi uyangazi mina. Ngoba lo muntu seyithole manje ini ukuphila okuphakade. So kubalulekile bazalwane ukwazana nobani? noNkulunkulu. Lokhu ngezinye izikhathi sithi i-communion noNkulunkulu. Communion with God. Sayibona leyo nto bazalwane. And yenzeka kalula la endaweni esemaphandleni ngoba leyo nto ithatha isikhathi. Futhi nezinto ezidingekalayo bazalwane ukuthi simazi uNkulunkulu zitholakala lula emaphandleni. Ake ngifune nje isicaphune bazalwane esisodwa nibone bazalwane ukuthi yini uNkulunkulu azambula ngayo. Akulona iBhayibheli kuphela uNkulunkulu azambula ngalo. Siyayazi leyo nto. Zikhona ezinye izinto uNkulunkulu azambula ngazo. And uJesu ukuze bazalwane abe nalesimilo ayinaso wasebenzisa zonke lezi zinto. Ake ngifunde nje ngazo nizizwe bazalwane ukuthi uNkulunkulu mayizambulo zambula kanjani. And wena ozozinqumela ukuthi ngaba lezi zinto ngiyazithola ngokwanele yini emadolobheni. Funda ku-education page 77. Siyizwe le ndaba. Paragraph 2. Ithi, the schools of his time, with their magnifying of things small and their belittling of things great, he did not seek. Khuluma ngoJesu. Ibese sithi his education was gained directly from the heaven-appointed sources. And then izisho lama sources. It is from useful work, number 1, from the study of the scriptures and of nature, and from the experiences of daily life. God's lesson books, full of instruction to all,
who bring to them the willing hand and the seeing eye and the understanding heart. Sayizwe bazalwane, siyathola la ukuthi uJesu wafunda kulama lesson books ekuthiwa ama lesson books kaNkulunkulu awu4. Lithi iBhayibheli uJesu wafunda kuzinto eziwu4. Kuthi waqala wathola ukufunda kwakhe from useful work, efunda ngoNkulunkulu, spiritual lessons. I-useful work bazalwane ukwenza umsebenzi o-useful. uJesu aphinde wafunda imibhalo lokho singakuthola nasemadolobheni, kodwa imisebenzi e-useful siyayithola emadolobheni bazalwane. La ngoba nje manje ingane seziloke esikoleni mase ibuye iyangena nje ihlala phansi ubuka i-TV. Nomunye mhlambe uyoba uthisha, at least umsebenzi lo uthisha noma yini enye yabo, at least umsebenzi, you can learn some lessons. But bazalwane mawuphila endaweni esemaphandleni imisebenzi ayipheli, kuphela abantu imisebenzi ayipheli. Kumanje nje bangayisijikise ikhamera nginibonise bazalwane indawo sizazama ukufaka siyalima la. Umsebenzi osasimele mningi kakhulu, imisebenzi ayipheli. Ngiyalinya, nifunda lokho, nifunda lokho nifunda, and that is useful labor. Uyafundisa kakhulu, niyafunda ukwakha izinto, ukuzenzela izinto, ningadepend kakhulu ebantwini. Konke lokho kuyawuvula kakhulu umqondo, and as usenza lokho uNkulunkulu kunama lessons akufundisa wona, useful labor leyo. And then siyathola ukuthi uJesu futhi wafunda from nature. Bazalwane bese sikhulumile amadolobheni nature yikho. Yini esiyoyifunda ngoba sobuka amabhilidi kuphela. Siyabona leyo nto. So from nature as well siyafunda ngoNkulunkulu. uNkulunkulu uyakhuluma nathi through nature. Then uNkulunkulu uyakhuluma nathi futhi from the experiences of daily life. Lokho yabo yakuthola nasemadolobheni ama experience of daily life. Ungafunda ngempela ezinye izinto ezibalekile, angiphiki lapho. But there is a lot more bazalwane. Njengoba sokuqhubeka nje simane sifaka ama video ngoba country living, uzobona ama lessons esiwafundile ngokuyemfuleni nje. Ngoba isikhathi esiningi amanzi beselana nemfuleni singayithola ibhoholi. Lokuyemfuleni ama lessons mawufika khona emfuleni indlela okha ngayo amanzi nento eyibukayo bazalwane. Ingakho ithi kuthiwa lama lesson books, they are full of instruction to abantu who bring to them the willing hand and the seeing eye. And the understanding heart. So mele ingqondo yakho vele ivuleke ukuthi Nkosi yini ongangifundisa yona ngokukhamanzi. Yini ongangifundisa yona njengoba manje ngilungisa umhlaba nje ngizofaka imbewu. Yabo? So kanjalo uNkulunkulu uyasifundisa. Isizathu bazalwane esinye phambi ukuthi ngeke isizathu sesithathu ake ngifunde naye ngequotation bazalwane ekhuluma ngokwazana noNkulunkulu. Lana ngizofunda ngoMoses. uMoses bazalwane wayifundile imfundo yaseGibhithe. Le mfundo lena yaseGibhithe yamenza uMoses ukuthi bazalwane angalungeli ukuba mholi kwabantwana bakaSirayeli. So uNkulunkulu wakumele athini ayikhiphe le mfundiso yaseGibhithe abese afake imfundiso yeZulu. Asibuke ukuthi uNkulunkulu ayikhipha kanjani. Ngizoqala nje ngifunda uline oqala ngibese ngiyeqa ngiye lapha ekugcineni. Kuthiwa lana Moses had been learning much that he must unlearn. Kuthi Moses wafunda okuningi base kumele futhi aphinde athini aku-unlearn. Ngizosho kanjani ngeSizulu unlearn? Kodwa nje ukuthi wafaka okuningi emqondweni wakhe kwakumele futhi ukuthini kuphume. Siyibona leyo nto. Kwaphuma kanjani-ke bazalwane? Iyedeni yaqhubeka yachaza ukuthi lezi nazi izinto ezazimbambile uMoses, iy'mfundiso ezazimbambile nama-experiences ayimbambile, yabona ukuthi zaseziyishapile ziyimoldile ingqondo yakhe. Sengena ama-impressions waseGibhithe bazalwane engekho eZulu. But lalela-ke bazalwane ukuthi wayengasizakala kanjani uMoses. And nathi sonke singasizakala ngoba abaningi bethu izinto eziningi esizifundile nesizaziyo sizithola emhlabeni, ney'kolo lezi zasemhlabeni, nokubuka izinto zasemhlabeni. Bese nje mase siphenduka sithi hayi samukela uJesu nje kuphela, sizitshela iloko kuphela kumele sikusho. Kanti ziningi izinto zasemhlabeni esizifakayo manje nasenkolweni, ingakho kungahambiselani kahle. But bazalwane singasizakala ngoba lukhona usizo. But asithola ukuthi yini ayidingeka kuMoses. Ithi time, change of surroundings and communion with God could remove these impressions
these Egyptian impressions. It would require on the part of Moses himself a struggle as for life to renounce error and accept truth, but God would be his helper when the conflict should be too severe for human strength. Says the Lord bazalwane. Isikhathi nokushintsha indawo yokuhlala futhi nokuxhumana noNkulunkulu kwakungasusa zonke lezi zinto ezazifakwe yiGibhithe emqondweni kaMose. Isikhathi bazalwane emadolobheni abantu abaningi abanaso isikhathi. Uyavuka uyangena kwi-chase yemali, uyabuya after i-chase sowukhathele ukukhuleka nje lo 10 minutes ulale. Bazalwane sizobona esilo siqhubeka sifunda izinto bazalwane ngempela ekumele sizenze masifuna ukusondelana noNkulunkulu. Bazalwane uthatha isikhathi ukwazana nomuntu, uthatha isikhathi, and nakuNkulunkulu it takes time. And if asinaso isikhathi asikwazi ukwazana noNkulunkulu, change of surroundings. Kunama surroundings bazalwane enza ukuthi kube nzima ukuthi silizwe izwi likaNkulunkulu. Change of surroundings. And bazalwane masoloke ho generations bozalo bosibaya konke lokho bazalwane, umoya ingcwele uzama uyakhuluma kodwa asiwuzi umoya ingcwele ngoba kubhizi kunento eziningi nje, kunento eziningi ezivale ingqondo yethu. Siyayibona leyo nto. So bazalwane kuningi, and then iyasho ukuthi no communion noNkulunkulu nakho yinto yamsiza Moses. And kuthiwa naye kumele afake effort Moses. Kuthiwa it would require on the part of Moses a struggle as for life to renounce error and accept truth. Kunjalo nakuthina bazalwane, kunjalo nakuthina. Angidluleke kuleli phuzu ngiye kuphuzu liyani lesithathu. Phuzu lesithathu le country living bazalwane, uvangelo. Uvangelo. Bazalwane sekusebusika manje. Njengoba kusebusika nje kuthanda ukubanda. Ingakho nje ngibona ngipheke izandla zami ziyagodola. Now ake sizweni bazalwane, nayi into ekhulunywa uNkulunkulu la. Abantu abaningi bajwayele ukuthi aniqhubeke nina nendawo ye-country living thina sobe sibhizi novangelo la. Asizwe uNkulunkulu uthini yena. Ithi country living page 30 lo. Ithi the cities are to be worked from outposts. Said the messenger of God, shall not the cities be warned? Yes, not by God's people living in them, but by their visiting them to warn them of what is coming upon the earth. Kuthi bazalwane yebo amadolobha kumele sithini siwawonishe. Kodwa amele amadolobha axwayiswe ngabantu abahlali kuwona futhi. Nganixwayisa kanjani kule madolobha? Ngithi la madolobha bazalwane asenkingeni. Azobhubha kanje nakanje. Kwaxwayisa kanjani nami ngikule madolobha? uNoah ngasho kanjani ukuthi kuzuza umcolo kodwa abe uNoah yena angekho busy elungisa ini umkhumbi? Ngingasho kanjani bazalwane ukuthi kuza isikhathi la ngesikwazi ukuthenga sithengise kodwa ngibe mina angikwazi manje akanye ayikho amalungiselelo engwenzayo ukuthi ngiphile ngingadingi ukuthenga nokuthengisa. Seyizona bazalwane. So kuthi lana amadolobha yamanje saxwayise kodwa ngabantwana baNkulunkulu behleli ngaphandle hayi ngaphakathi kuwona. Seyizwe leyo nto. And bazalwane njengoba esishile ekuqaleni edolobheni ububi buningi. Esikhathini esiningi sibuka ububi, ezinye izinto zigcine ziyeke ukuthi zibe zimbi emehlweni ethu ngoba sesijwayele ukuyibona njalo. Siyibona leyo nto ngoba sihleli nje nazo lapho, sihleli nazo lapho. Ingakho nendlela esiyokhuluma ngayo ngeke ibe nawo lamandla adingekayo ukuthi abantu basizakale ukuhlukana nesono. Yabona bazalwane le pattern leyo uNkulunkulu ayibekayo la ipattern endala. Angenza isibonelo ngoAbraham. Lot wahamba ehlala eSodom. Abraham wasala ngaphandle. Kodwa iSodom maselidinga usizo. Akhumbula Genesis chapter 14 sebethathiwe kunye noLot. Sodom maselidinga usizo, uLot akakwazi ukulisiza iSodom. Naye uthathwe kunye nalo. Yabo uboshiwe naye seyidinga kuqhamuka uAbraham ehle intabeni. Sayizwe leyo nto. Nebutho lakhe elincane bayosiza iSodom, bayosiza noLot. And bazalwane mawufunda kuMoses prophet incwadi Patriarchs and Prophets
Siyatshena khona ukuthi lapho uNkulunkulu aseyikhulumisana neSodom neGomora okokugcina. Ngalesi senzo senzo Abraham ukuthi that was the final warning uNkulunkulu was giving to Sodom and Gomorrah to repent. Kuthiwa inkolo kaAbraham babeyazi futhi bethanda ukuhlekisa ngayo. Ukuthi le nkolo enjani le kwenza ube igwala, inkolo kwenza ukuthi hawu uvele nje ube yinto nje engaqondakali. Yabo naku thina sakhe imizi emihle uhlezi ematendeni. Kuthiwa kokujwayele ukuthi kwakuyinhlekisa inkolo kaAbraham. Kodwa manje Abraham seyibasiza. uNkulunkulu wamletha ukugcina uAbraham ukuthi azobanikeza i-final warning. And bazalwane zange bayithola i-final warning, zange bayamukele i-warning, babhubha. But iphuzu lami ileli ukuthi the final warning bazalwane for lesa sikhathi eSodom neseGomorrah zange sifike from uLot. Sasingasuki kuLot oyehleli phakathi nabo, sasuka kuAbraham oyehleli kephi ngaphandle. Siyayizwa leyo nto bazalwane. And uthi uJesu phambi ukuthi abuye kuyoba njalo la emhlabeni, kuyoba njengalesikhathi sikabani sikaLot. Final warning bazalwane kulomhlaba lo, isixwayiso sokugcina. Strangers message isigijimise ngelose intathu bazalwane. Asuphathwa ngamandla kakhulu ngabantu abaphakathi emadolobheni. Siphathwa ngamandla kakhulu ngabantu abangaphandle. Kunjalo nje bazalwane noElijah naye wayesebenza esuka ngaphandle esebenza kodwa ngaphakathi. So kunjalo nje futhi nala emaphandleni bazalwane kunabantu yabona nje njengahleli la. Kunabantu abangamazi kabona uNkulunkulu. Yonke into kukhulunywa nje ngamadlozi, izidalwa zasekhaya nani konke lokho. Manje bazalwane kumele thina sibasiza abantu. Sibasize. Sizazokhuluma kabanzi ngezovangelwa ke bazalwane kodwa hayi namhlanje. Bazinika indawo ngisho uhleli la zokwasebenza amadolobhe. Ucabange ukhumbule futhi nokuthi abantu abaningi manje basemafonini ba-online, izinto ezi-online. So uyakwazi ukuya khona physical. Thina sijwayele ukuthi namasiyile ngezinye izikhathi masithola ithuba sizohamba ngetekisi sishumayele nasematekisini. Khona uyikhempe sasuka kuyona sihamba ngetekisi. Tekisini lathi itaxi mase kuthulekile iqeda collect imali sasukuma etekisini lahamba ivangeli. Siyabo, i-warning leyo. And uNkulunkulu ngoba uyenze into ngendlela yakhe ayishilo. uNkulunkulu i-warning uzoyipha amandla. Siyibona lento bazalwane, ziningi izinto imisakazo ngalana and then kube khona nezinto zo social media bazalwane. So nje uNkulunkulu bazalwane asingamlimiti, uNkulunkulu asenze lento ayikhulumayo. Senze lento ayikhulumayo uNkulunkulu. Yebo. Asibuke into yokugcina. Isizathu sokugcina bazalwane then siyavala. Isizathu sokugcina isizathu ukuthi bazalwane sikwazi self sustenance. Yini self sustenance ngesiZulu? Ngobatheni? Ukwazi ukuyiphilisa wena. Ukwazi ukuyiphilisa wena. Yebo. So isizathu, the fourth reason ye country living ukuthi sikwazi ukuyiphilela singadependanga kwi-system ye government. Ngisho nobu Eskom yavala ugesi singathi osophekani. Nobu amanzi water affairs labo ama department of water affairs bayavala singathi asenamanzi. Yabona lento bazalwane sibe dependent. Sasiqala nathi siya strike ngoba sesi dependent. Makuthiwa ukudla kuyakhuphuka nathi siyabona leyo nto. uNkulunkulu ayifuni leyo nto. Why uNkulunkulu ufuna sibe dependent kuyena? Yingoba mawufunda incwadi yeSambulo chapter 13 ufunda uverse 16 no 17 lithi iBhayibheli lapha kuza isikhathi la umuntu ongenalo uphawu lwesilo akazukwazi ukuthenga nokuthengisa. Siyayizwa leyo nto bazalwane. So kumele ukuthenga ukuthini? Ungene ezitolo uyothenga ngisho. Ukuthengisa ukuthini? Ukwazi ukuthi uyosebenza, uthengisa iskill sakho noma uthengisa iproduct yakho, konke lokho ukuthengisa. Siyibona leyo nto. Kodwa very soon kuyisikhathi la uma ngabe awukho kwiside lika Satan, you are going to be cut off from all earthly support. Isho kanjalo Desire of Ages page 121. You are going to be cut off from all earthly support. Siyizwa lento bazalwane. Konke lokho esesidepende kukona kwasezweni kuthiwa sizohlukaniswa nakho. Yilo gesi, ilamanzi, ile security, iyo yonke nje lento, ilokudla kakhulukazi ukudla bazalwane. Now abantu abaningi bajwayele ukuthi
hayi wakufika leso sikhathi uNkulunkulu phela lapho uyobe seyisondla amagwababa siyibona leyo nto sobe nje isinkwa sethu nje sobe si right si secure then kunevesi abajwayele ulisebenzisa abantu ithini nginibonise bazalwane kunento engifuna siyilungise and then sizovala ngomkhuleko asiyeni nali leli vesi loku Isaiah 33 funa silifunde nje silibone bazalwane abantu balisebenzisa kodwa ivesi li right kodwa lisetshenziswe endaweni wrong ngifunda ivesi ngibese ngifunda icaphulo la kuMoses prophet so nali ivesi elijenzisayo uverse 16 likhuluma la ngomuntu wesaba uNkulunkulu othanda uNkulunkulu lithi he shall dwell on high his place of defense shall be the munitions of rocks bread shall be given him his waters shall be sure kodwa uyayibona ke lento kodwa ngaleso sikhathi mase ngingena uPaul wesilo asingakhathazeki kakhulu ngendaba zokuthi sizodlani ngoba uNkulunkulu naye kuyasho ukuthi isinkwa abangcwele bazosiphiwa namanzi wabo azobe eqinisekile ngeke bangawatholi ngisho namanzi azobe amanzi edubula ngaphansi isinkwa sobe sivela ngamagwababa sayizwa leyo nto kodwa yebo kuyiqiniso lokho kodwa lokho kuzobe kusenzeka nini bazalwane ukuthola maqala ichapter asiye kuIsaiah same chapter 33 kodwa mawufunda uverse 2 no verse 3 iyasitshena isikhathi the timing ithi the Lord, O Lord, be gracious unto us. We have waited for thee. Be thou their arm every morning, our salvation also in the time of trouble. Says the Lord, so ithi uNkulunkulu lana kumele abe insindiso yethu ngesikhathi seyinhlupho. Inhlupho ebazalwane ziqala nini? Aziqali ngoPaul wesilo. Isikhathi seyinhlupho ziqala mawufuna kuncwadi yesambulo ku chapter 16 ikhuluma lapho ngeinhlupho. In fact mayiqala nje ku chapter 15 ikhuluma lapho ngani ngeinhlupho. Inhlupho ziqala masekutheni sekuvalwe umusa. Lapho uMichael seyisukumile lithi iBhayibheli ku Daniel chapter 12 ku verse 1 lithi ngaleso sikhathi uMichael uyakusukuma. Kuyoba khona isikhathi sokuhlupheka isikhathi seyinhlupho esingakaze sibe khona kumhlaba wonke. Siyibona le mbazalwane leso isikhathi seyinhlupho. Yiso ke isikhathi leso uNkulunkulu akhuluma ngaso lana. And yabona mayiqala ichapter kuIsaiah 33 uthi ngesikhathi seyinhlupho uzosinikeza icontext. And then asitshenge ngaleso sikhathi asidinga ukuba nenkinga vele. Vele ngesikhathi seyinhlupho bazalwane sizobe sizingelwa njengezilwane. Kwase ezindlini masimu njengoba wasitshalile nje kanje sine izindlu kanje. Leyo nto sobe sesishilo sobe sezintabeni ingakho lithi iBhayibheli indawo yethu yokuhlala izobe iseyintabeni. Sayizwa leyo nto manje bazalwane asihlala ngeentabeni sihleli kephi endlini. Siyayibona leyo nto but ngaleso sikhathi leso la uNkulunkulu uzobe siprovide yena mathupha isinkwa namanzi yilapho indawo yethu yokuhlala izobe iseyintabeni asikwazi ukulima vele lapho ngoba kancane siyashintsha siyale kanjalo. Ake ngifunde icaphuno ebazalwane ezivezayo lento. Ngifunda icaphuno ezimbili Country Living page 21. It is the Protestant world have set up an idol Sabbath in the place where God's Sabbath should be, and they are treading in the footsteps of the papers. For this reason I see the necessity of the people of God moving out of the cities into retired country places where they may cultivate the land and raise their own produce. Thus they may bring their children up with simple, healthful habits. I see the necessity of making haste to get all things ready for the crisis. Oh, bazalwane. Uma ngabe uNkulunkulu yena besifida ngamagwababa. Incekukazi kaNkulunkulu ibizosholona ukuthi amabandla manje ithi mayiqala amabandla abeke isabatha engelona isabatha endaweni isabatha likaNkulunkulu siyazi isonto lelo kodwa futhi sebahamba ezinyathelweni zikaphapha siyazi papers bazalwane yenzani ngesikhathi zaqala abesithi uNkulunkulu
ngenxa yalesi sizathu ngiyabona ke bazalwane isidingo sokuthi abantu bakaNkulunkulu baphume emadolobheni baye ezindaweni ezisemaphandleni lapho bazokwazi ukulima khona bayikhulisela ukudla kwabo. Siyayibona leyo nto abezithi lana ngiyabona futhi uthi ngiyabona isidingo kuline yokugcina uthi ngiyabona isidingo sokuthi abantu kumele basheshise ukulungiselela lenhlekelele ezoqala. Uyosho lona bazalwane akulinye umuntu kaNkulunkulu mawukuthi kanti amagwaba bezobeginqa yonke into. Siyibona leyo nto bazalwane. So nayi chart ngifuna sibuke le chart level la ku screen. Kunesikhathi la qala khona uphawu lwesilo. Nala liyavela nje ku screen and then liyaqhubeka uphawu lwesilo bese kuba nesikhathi la kuqala khona manje izinhlupho the 7 last plagues. Ukusukela lapha ekuqaleni kweinhlupho uzufike la ku second coming ekubuyeni kaJesu. Yilapho ke manje uNkulunkulu where the bread and the water is going to be sure. Akaze udinga ukuthi uNkulunkulu usilime njengoba bengisho ukuthi sobe singalimi vele izinhlupho ezobe zisemhlabeni. Siyayibona leyo nto bazalwane. Kodwa la kulesikhala lesi kusukela kuphawu lwesilo uzoma la kulesikhathi seinhlupho bazalwane kumele silime. Kusho njalo uNkulunkulu. Asifunde isicaphulo sokugcina. Country Living page 9 ku paragraph 5 ithi lana, the time is fast coming when the controlling power of the labor unions will be very oppressive. Again and again the Lord has instructed that our people are to take their families away from the cities into the country where they can raise their own provisions, for in the future the problem of buying and selling will be a very serious one. Buying and selling will keep up with the verse. Revelation 13 verse 16 and 17. Buying and selling. Uti kumele sihambe siphume emadolobheni. Ithi get out of the cities. Ithi we should now begin to heed the instruction given us over and over again. Get out of the cities into rural districts where the houses are not crowded closely together and where you will be free from the interference of enemies. Says the Lord. So kuthiwa la bazalwane imindeni aye endaweni esemaphandleni la izokwazi ukuyikhulisela khona ukudla ngoba inkinga yokuthenga nokuthengisa izoba very serious. Seyizolona bazalwane uma ngaba ngalesikhathi uphawu lwesilo la singesikwazi ukuthenga nokuthengisa uma ngaba besophiwa amagwaba abokudla uNkulunkulu bezokusholona akuphinda futhi kuma quotation ahlukile ukuthi bazalwane njengoba kusondela lesikhathi asilimeni asiphumene emadolobheni sidependile kufaro uhulumeni. Ingakho na ngesikhathi kwenziwa izinto zemijovo umuntu ngisho noma bengafuni angikhulumi lutho ngoba ngemijovo sengikhuluma nje ngama choice wabantu. Umuntu noma bengafuni noma besaba kodwa ekugcineni ugcineta uthi ngijove phela ngoba kwenzekeni umsebenzi wami ngiyophila kanjani ungekho. Wathatha umsebenzi nayo imoto iyathatha nangumuzi iyathatha edolobheni ayikho into ekuyeyakho ngoba ngisho noma ungathi umuzi wakho usakhokha sayizolona bazalwane kanti uNkulunkulu uyafuna ukusipha indawo. And mawufunda ku Country Living page 24 kuthi le indawo le uthi uthembisile uNkulunkulu uthi uzosiza ukuthola indawo ezinjengalezi athi asiphume sikuzona. Sayizolona asingafani noLot. uLot siyakhumbula bazalwane wathini uLot uNkulunkulu wathi phuma Lot uye lapha wathi uLot inkosi ngicela ukuya la izoka ngoba mina engeke ngiyesaba ukuthi lapha ezintabeni khona izinto ezongidla. Siyibona leyo nto. Cabanga bazalwane umkhuseli womhlaba wonke ethi phuma ngizokukhusela wena uthi hayi ngiyasaba angicela ukuthi ngingayi lapha. Sayizwa leyo nto abaningi bethu sinjengolot bazalwane and uLot walahlekelwa umndeni wakhe wonke ngisho nalamantombazana aphuma nawo walahleka nawo ngoba ngenxa yokuhlala eSodom bafunda imikhuba yakuphi eSodom njengoba sifunda ukuthi ngokubuka uyashintsha. eSodom kakudlwengulana ngisiyakhumbula kufika abantu bathi bafuna ukudlwengula ingilosi zagcina izingane zikaLot seziphumile sezinayo entabeni zamdlwengula naye. Sayibona leyo nto ngenxa yokuthi yinto eziyifunde eSodom lena. Abazalwane uNkulunkulu asisize. Abantu bathengiwe ngegazi
Mafunda ku Desire of Ages page 416 ithi Jesus did not count heaven a place to be desired while we were lost. uJesu walidela izulu lilihle linjalo kuze asizuze thina. Angabikho ebazalwane umuntu ozobuka umuzi wakhe okodwa ngiqeda kufaka ikhishi lami bengiqeda kufaka amathayili manje sekumele ngiphume manje bazalwane. uJesu washiya into abazalwane eyisimangaliso. Ubuhle bezulu asibazi, buyamangalisa ngempela. Kodwa uJesu wadela konke, weza la emhlabeni wahlushwa uJesu, waphila impilo enzima. Ekugcineni bazalwane wafa ukufa okuyihlazo ngenxa yethu. Nathi ke bazalwane asizame ukumlandela uJesu kulamanyathelo okuyidela, sithathe isiphambano sethu simlandele, ayisivale ngomkhuleko. Tata nothando olumangalisa kakhulu, siyakubulela ngesifundo siphe sona. Siyacela Nkosi usincede, usiphe amandla okwenza konke Nkosi esikufundile. Siyakubulela Nkosi ngegazi lakho lachitheka. Siyakubulela Nkosi ngomoya wakho ingcwele esimbuleleka ngayo Nkosi zonke izinyanise, ngoba ngaphandle komoya ingcwele ayikho Nkosi into esingayifunda. Siyakubulela nje Nkosi ngawo konke. Cela Nkosi usincede kakhulu, usiphe amandla, siweak futhi singamagwala, siyoyika. Sicela uncedo oluvela kuwe Nkosi Yesu. Cela konke igama likaYesu Kristu siNazaretha. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be